sifike siphephile. Siyaphuma ke manje ke siya ekhaya ke Mkhondo Driefontain Piet Retiaf. Siqokele isiphandla sikhishwe kahle ngomthetho kubo mama sebhilonga Khumalo manje. Uthukela losemva kwami, uthukela lesinephe kwami. La, kodwa nomzansi muhle kakhulu. Yabona nje amadlelo ahlaza sisehlobo. Theni lihlobo lithwasi lihlobo kuyashisa kumnandi. Iphusha icishe lenzeka ke la. Sesicishe sandlula i-off-ramp njengoba umbona umalume bashaya reverse bona bebasilandela ngemuva. Sikilithi mani mamas. Ngicela sishana le moto semuva. Saphatha umchamo sonke savele samanga. Sesathola iphuncher semel mode. Phuncher kodwa futhi kahlahla kusiyiphuncher. Ukunje ngisheshe ngabona isondo ukuthi umoya uyehla because zame ukulifutha but liyazwa likhipha umoya so sithema sisethi siyama sichitha amanzi mangithi ngiyabona isondo ukuthi liyehla. Sesifikile ke Piet Retiaf angithi. Piet Retiaf manje sambe kahle. Manje kusele 30 minutes sifike ebaleni. And then ke sazi ukuthi siwelcome ke. Umuntu phela uyasidinga isibongo sakhe. Nakho esiza nayo. Izake nohlangothi lesilwane ngoba njengoba zizalwa intombi sithatha uhlangothi loka left lesilwane. Sithi ke lo mhlubulo uzohlangana nomhlubulo wesilwane salika. Baxeleka manje left and right sesifakiwe ke isiphandla sathelwa ngenyongo sesipheleleke manje ke abantu ufuna ukumhlophe wena ngithatha ukufuna inkomo la lekhaya la ekhaya namhlanje so manje ngifuna ngifone ngarrange indaba yokulula nenkomo namhlanje and then basahlanganisa insizwa amakhehla ezohamba zoyilayisha because ubaba oyithengisa utheka nankinga uzoyideliver but ufuna insizwa zomlekelela makelayisha so ngizofonela yena manje ngarrange naye ngicheck nokuthi intamba sihamba ke manje shana inkomo obhuti ke sebaphele nabo bawa kodwa ke sihamba nabo obhuti kuphela sola inkomo and then ngicabanga ukuthi nobaba seyakhona ngasizibuyile inkomo emadlelweni ngikhohlwa amadlelo and then yeah ngizohamba nathi ngizobona amasilayisha la. Alright sila inkomeni manje ayithola inkomo ingahle ibe inkinga ngoba manje kuthiwa inenkana yizwa ikushuthi kahle E04 kushuthi kahle iphathi isibhamu leyankomo manje ke cha kodwa ke obhuti la bengihamba nabo bathi ayibona abanankinga ayise la so nami angikhuleka ngishwela ngaphela inkomo mina umakasana ngumakasana futhi ke thina ke phela siphinde siphathe into eshaya shortcut engeke ngizichaze kakhulu but ke inkomo ile angazi noma ngizoyibona hayi le phambili neimpondo ezinkulu kodwa ngizoyibona masilayishwa asilindeni lebo lebhenga kithi kodwa kushuthi uyayibona indlela yayibona hayi bona ibheke ethi ayizwa le noma ungafuna yezokulandela nifase utholakala enye intambo yebo sanibona utholakala enye intambo ifaswe la ipani la ingaphuma nje izohamba nani lenkomo intambo zami okay manje mkhulu cha ukuthi wena uplan engasiza masinyana si-drive ukudrohanga yebo nethi naku funeka abantu abazongivindisa Uza nazo-ke mina ngizoyihlunga la zonke ingene hangini vala umuzi
Oh, siyabingelela abafowethu-ke siku-episode number 4 manje. Umful'ongashi lo uyinsizwa lishumi. Wahlula abaqothuke, ngize nginabe kakhulu, angazazi ibongelelo zami nganikwa zona. Manje la kuyolanda inkomo njengoba bengithembisile ukuthi episode 4 sizolanda inkomo. Kuyolanda inkomo and then kunye nokunye silokhu updateana. So njengoba kuyolanda inkomo-ke nakho-ke sisiyafika esibayeni. Hayi inkomo bafowethu inolaka kakhulu le nkomo le. Inolaka nje le nkomo kufuneka ukuthi ipanwe. Upanwa ukuthi ke ikwazi ukuthi ingabi nalamandla lawa enawo. Shuthi ngathini ithenwa amandla inkabi itheniwe vele. Manje ke sizolanda inkomo emva kwenkomo ke kube ukuthi sibuyele ekhaya kodwa angeke uzokuba le ndlela engiexpectayo ngokuyazi kwami le nkomo nangendlela engibone ngayo ukuze ngiyikhethe ngithi ngiyayithenga. Cha utheba wangithi uzoyilayisha etrailing. Akusilula kunzima. Ngoba kufuneka abantu abaqinile. Ngoba inqola kufuneka ime lapha. Yaphuma ngapha kwenqola imoto ipotozile. Ikhona itrailer ikhona nemoto. Ngani layishela vele bemphuma. Okay no baba ngani Paulo uthi uyavela manje. Lapha ukuthi ngibambe le ntambo ijabule. Uthi akathembi thina. Sona singenaphi emadilini eyinkomo. Oh, le trailer iphethe. La trailer. Hayi yabona ke uba uncane ufike netrailer ne njengoba efika netrailer ke thina ke itrailer kawa uncane ngeundermine njengami nje ngeundermine because ngibona incane and ngazi ulaka la lenkomo so ngiyibona kuyinkomo ezoyeqa ngaphezulu zona le trailer lena bezubeshela kudrowanga le trailer ngeke asibuye ke umthetho wa trailer ngoba group yangu bencane group bencane hayi la khona ni Isela ingaphumi eceleni, yaphuma eceleni yokudoza le moto. Awu uza. Umnyango ufuna ube mncane. Akufuneki la eceleni. Ula ke manje hayi wacima maluma ukafika hayi bekufuna vulike funeka usondele la inkomo iyaphumula sayidini izopotoza imoto yaphuma oh ikhetha ulibone ibukweni ya nayo iyoza nayo kon ilule uyayilula mayisali hayi ningayithwala nithi ngingayibamba la Literally right baba ayikho weak right for lenkomo hayi ayikho ncane hayi asibambeni le ishift ithi izingapha engalayishe kalula kodwa izawuphuma le nkomo ilimazi kangakanani ndaba yindi intaba
Mina ngiyazazi le nkosi. Siyalwa le nkosi. Yebo. Malume inkabi le. Bathi ubaba uthe makambiza ngizwa athi siyabonga. Siyabonga uyafika ke yena qhama la qhama khona ukubo yisi mhlawumbe ihloba angazi ngomdlelwane babo but ukhala ngesibaya esizophula ukhala ngenkomo ezophula isibaya. Lapali phela lamosheka lapali lokhanda ubani. Hayi. Wena sifanele umlomo wakho akwazi ukuzwana. Thulele nje. Uzokunika umkhulu imali yepali. Mangabe ulikanda ngemali ipali wena la ekhaya kini umkhulu uzokunika imali yepali zokukhaya. Mangabe wena sewuyaqhashwa la ekhaya uzokunika umkhulu imali yepali yezo. Kompinela ukuthi kufuka isibaya ekhaya kini sokhandwa ngibani? Simpele. Ukunika umkhulu imali yepali. Kabantu ngajiwa mina lento manje. Jike kodwa umkhulu uzokunika imali yepali. Jike. Awaya bese dela bimfana umsebenzi. Sondela kufanele kwathi. Sondela kufanele right. Hayi yebo. Ye. Siyabonga. Ubaba ke uthi hayi bakhona mahala ubala thina. Mina bengekho endaweni ukuthi kuzolayisha inkomo kuzo include nami. Mina ngithengile ngiclient. So manje nje bathi bakhona mahala ukhala ngathi like as if kumele inkomo kube yimo ilayishayo. Ho, baba bathi sisi manje. Awu bakhona mahala labantu. La man siyabonga. Yesiyabonga umenyu ubandla hamba uye la uya khona. Suka nje la hamba nje. Hayi baba mkhulu uyaphaka. Hamba. Ya kusasa uzobusuka wena phapha wena nephandle nje. Uzobamba wena. Njalo wena ubaza abantu lapha lapha. Wasibuka nje yazi. Ngoba ngoba nje umhlaba lela senke lela ngiyazi ukuthi yala lokuthanda kwakho. Yebo. No bafowethu isikolo njengoba sisekhaya sisegazini abanye ke bayazi ukuthi ilegacy. So indlela yokupaka or indlela yokudrive hayi nami ngumubi. Yabona ngendlela driving ngumubi. Niyambona nje babuncane akana u14 kodwa nje yabona ukuthi ukwazi ukuyiphula itrailer, ukwazi ukuyiphula imoto esitrailer la afuna khona. Uza kahle babuncane. Ayo. Hayi malume uyakhapha. Salkhumula la uzanye ukuthi ndoda. Ingaphuma la celeni. Akukambi izobala. Mayenza le nkonzo zala. Iziyagijima. Hayi nobaba kulokho ekhale ngobumakasana. Babulawa istokfel eGoli nokuba umakasana. Manje phela niyazi ke emakhaya uthi umketsana. Amithi ke le ntambo ukube seyingapha ngaphambi. Kuba umunye sowulapha phakathi azolekelela lo wentaba. Don't uzela intaba. Yebo. Yeah. Let's get to find. Yeah. Water. Ngendlela ezibuya ngakhona ke ubaba uyedwa bawonolaka lapha ngoba nje bakulayisha inkomo nje ingalendlela. Usehlukumeza imedia ke manje. Ngilethe mina ucameraman
media ukuthi izoshutha yonke isimo esibe senzeka. Yena uthi akabeke icamera phansi. Asilekele flash inkomo. Umsebenzi wami mina lo. Umsebenzi wakho? Okay, yekela lenkomo thatha. Yekela lenkomo, ufuna umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho kwenza. Gibela. Gibela. 1 billion. Trailer. Awangaki utrailer. Also assistant. La kufuneka amandla. Ngakibela nje ngithambise ithandelwe. Ya maringwana ngoba yindlela. Ya kutrailer ifanana nayo. Ngibambile isandla ngithi. Gibela. Naye eceleni. Asikhonze umntana. Yini singajikela lapha kumhayisi? Oh, yeah, ngithambise siboshwe manje. Ukibelile inkomo. Inkomo ukibelile manje. Inkomo ukibelile fast inkomo manje ukibelile. Hayi noma ufika ngalabantu laba. Oyeye. Abantu abaningi boyeye abanamali. Avumela kodwa. Awuyenza asebenza ngayo nje. Avumela kodwa. Ifakana ngolayini ihamba la eliye libe ngaphezulu njengoba lengodo zinje. Bavumela bada. Ayikho into omsikazi. Yokwenzani manje? Right, vuka usafayela umpopo masinyana. Letha lo ngaphansi. Ngabe siyaboshwa le. Letha lo ngaphansi. Letha lo okuqini bekufuneka nezintambo. Siyaboshwa. Amatrakanyana amafishana wekho. Na, kunana amatrak mzini na. Yebo kufasa la malungu ubamba la. Baza zonke lezo. Baza ngifasa lokho. Oh bafethu. Yabona igoli isibulela. Igoli isibulela ngifuna ukungasho. Awungitshela. Bakhona abafowethu like isiphelele mina ngiyaqasha. Mina ngiqale ngiyangabaza kuya ngifuna ukuthumela uvusi. Ayi ngiyabona ngiyaziyela. Bangifika lapha ziyakhahlela inkomo. Ungambona Mful'ongashi ephuma eqhasho ungafuna ukuthi inkomo akayazi. Inkomo mhlambe igodzilla or isilwane esikhanduleko alien angeke ngize ngikutshele ngendlela nje ngiphuma ngiqhasha ngayo. Manje ke la ayigoli isibulele bafethu. No angifuna ungashi igoli lisibulele kwangempela futhi. Basimpela. Wonke fasa wonke lomkhulu. Wonke bafasa yonke nje. Amatrakha ngosebenza. Hayi manje mathi. Khona amatrakha Now manje. Yeah, fasa lesizo. All right, kengake manje ke okay nibonile inkomo layishwa kwanami nje ngafuna ukuthi ngikhuluma umsebenzi wengwenza ngendlela engihefuzela ngakhona ngendlela lenkomo inamandla ngakhona inkabi uyayibona nje ukuthi inkomo yangempela umsebenzi ke stress esiseleka manje kufuneka ehle
kodwa ngicabanga ukuthi kumsebenzi kakhulu uyehla ukuthi nje kufanele sithole isigqoko esiqinile kahle uyabona ukuze sibe enough ukuthi lokhuzaneka ngithi cha danko angeke ngithi nje siyaba uzwile nokubhodla kwayo ukuthi kuyasho ukuthi into izihamba kahle so manje ke siyabonga ke iyo ke le inkomo le iyo ke le inkabi ke le sekhaya ke manje sambe vele ngiyakula funeka thiwe namasela khona sigade konke namasela siwagadile bangeke suka bafowethu ayabona mina i-attitude yale nkomo ngiyincoma kakhulu cause iye yangikhombisa ukubaluleka kwalomsebenzi yangikhombisa yabona nje the moment ingafuni ukugibela emotweni yazi ngigcine ngi-emotional because ngibuka ukuthi kusho ikhonto enqandayo ngoba ayifuni ukugibela imile manje kodwa ngithema ngiqala ngibiza ithakazelo akekho ngizwile angifuni ukuqamba manga ngichaza mina i-situation eyenzakele lapha akekho ngizwile kepha ngithema ngiqala ngibiza ithakazelo ngibiza ngempela abantu abadala abangasekho ngempela kube lula ukuthi igibele hayi manje ke attitude ngendlela ebhonga ngakhona hayi bafowethu number 1 hey ngayiphindi nami ilimele nokulimala ke manje ngithemba inkomo ayifaki kunaka amabhanga ya sifase la thembisa la ekhaya ngaphaza amabhanga la kuthuleka kakhulu baba ngike kubele phambi umlomo la wena phethumela inkomo la inkomo ngene akho umuntu la akelwa ayi makelwa sabula we makelwa manje hapa Ay ngakhona apha kodwa mangaphuma nenyawo mzimani wele phansi anginothi bezibonise siphansi nyawo wehle lona abona khumalo eyikhuluma nami nalo angikhuluma nami hamba wena ungahamba aya ingakho manje ngayithembi akwehlele nyawo woza malume woza nogodo hayi yehla manje manje kwehlele nyawo manje yehla manje ngicela nyawo woza ngapha Johnson nalo ihlisa leli speed nalo ngaphuma inyawo sami muso wehle Kuma ndinyawo ayingeke siyaphuma lolu masingaphelela la emsileni udonsa Woza umuntu woza ngizambi woza umuntu uyakhoza nami Anomuza noma ekugcineni kipi woza noma Wona lokwehla lolu thembiso uyalapha
Kina njani? Uthini umnikazi we-train? Yini ingashiyi i-train ithathe imoto ihambe? Kungani ingashiyi i-train ithathe imoto ihambe? Khipha lolo nyawo lapho malume awuzokuyehlile-ke Lobo. yehlile manje khipha lolo nyawo Kuyasho ukuthi anikwazi ukuganga. Kuyasho ukuthi anigange. Kuyasho ukuthi anigange. Awuthi nginishiye kanje. Akwenyanda emsileni moto. Hello. Akwenjanga sayitshwaleni. Yebo. Yebo. Akwenjanga sayitshwaleni. hamba imoto-ke manje Khumalo. Awuyitsholo. Yazi kuyasho. Labantu abadonsa imoto anikaze nigange nje. Hamba. Anikaze nje awubheke. Okay. Wena phambili. hayi manje noma ingahlanye ifika koke izolo Buyile kumfulongashi ke la unsuku zilishumi mfana enganeni wahlula abaqutshuli bemqutshula amandla akhe sibuyile ke nenkomo la ukuphenika kwami ukuthi ke isigaxele etrailini ngasakhona kwehla ilimele nje kumanje ngendlela enenkani ngakhona ngendlela enamandla ngakhona but ke sikwazile ukuthi yehle saphela amandla saphumula manje angazi ukuthi konzakala noma ivuka la ngalenkane nayo sabuyisa nje amandla manje amakhehla ahlele emva kwami soon as possible umsebenzi omunye uzoqala njengoba kuzoqadelelwa lo owethu ongeniswa kusasa kuphekwa leyo mbuzi kuyadliwa mayiphela sekaqala ke manje kodwa umsebenzi i-Thanksgiving so konke bekusamba kahle ukukhathala nje but ke ngijabulile kakhulu futhi uLesihlanu so inhlelo manje ukuthi kufuna kupheke imbuzi labo hlangothi ababili hlangothi kubona lakuboma so impahla lesemva kwami kuzoba into ezokwenziwa later kunembuzi futhi lapha weliqala manje ke lezo izinto ezizokwenziwa mase kuphele lenyama le yaluhlangothi yalembuzi mase kuphele inyama ke sekhathi ngene umsebenzi omusha so manje uhlelo kufuna kubaswe kodwa bathi ufuna kubaswe phansi because mina bengithi ngithemba ukuthi kuzopheka ngegas so bathi intuthu iyafuneka so iphuthe lenzakeleka kuzange arrange indaba yeyinkuni indaba yeyingodo or indaba yeyinkuni ukuthi kuzokwazi ukuthi kubaswe phansi manje ke kufuna ngizama ukuhlanisa inkuni as soon as possible and then sokwazi ukuthi ke kubaswe ke bese kuyaphekwa qala ukuphekwa from phansi so ngizolokhu ni update ke will keep you posted. Kodwa ke plan ihlezi khona ngikwenza ngalithi lezi stand sokwazi ukuthi
hayi inkuni azitholakala bafowethu hey kuyowazuzuku ke ukuthi inkomo yehle kodwa ke igcine yehlile and then ke sesaba nenkinga futhi ukuthi ke sekusile ke sekunamhlanje inkuni azange organize ngizange ngicabanga because mina bengicabanga isitofu segas kanti bathi kuzodingeka intuthu manje ngiyasokola nokuthola ubhudi lo udila ngeinkuni thizokwehlisa inkuni la kuzokhona ukuqhubeka kodwa kugcine kwenzeka iplanning kugcine kuba khona ingodo ezitholakalayo ngendlela etholakala ngayo zaseke ziyakatshwa ke kwabaswa ke kuba sefuthi mina mathupha kodwa ke manje ke cha asibonana ku episode ezayo episode 5 danko